kakhulu abantu bamatekisi sisebenze nabo kakhulu kuyaye kungiphathe kabi uma njoba ngizwile kuthiwa bebevimba amabhasi angizwa nje noboli basegoli ingoba ngangikhulumela amatekisi ukuthi awasuxhashaza amatekisi sisebenze nawo manje seniyawakhipha kwathiwa lo mfana uyaphapha angiphaphi ke mina into basengithenge ngenza ukhona ke ingoma engizothanda ukuthi sidlale sonke ngiyazi ukuthi le ngoma noyiphimbi akakwazi ukuthi ngeke ehlale engakwazi ukuyidansa athi nyangezwe iyabuya iKZN iyabuya iKZN asiqinisekiseni iKwaZulu Natal lo mkhonto niyazwa enefuna siqinisekise lokho niyazwa ama local government eza namathuba emisebenzi amaningi bese siyeka lapha kuma group